to 24 minutes past 4 o'clock ekseni ngithe namhlanje siyokhuluma ngento esithinta ukuzosho umfoka Ngizwe niyazi nginitshelile ngathi ke sinomfoka Ngizwe namhlanje osecingweni ushonelwe ilanga ule intabeni zase Newcastle niyamazi umshophi omvelele lapho abantu abamhlukumeze kakhulu emphefumulweni wakhe kodwa ke asikho lapho Ngizwe ndoda yamadoda ukhona futhi right sengiyakuzwa mfowethu uyaphila kodwa right mfowethu ungene ungene mfowethu usho kahle nje uthi anduma niyadume esizweni Isihlahla Somdlebe nondela mzimba phetshe fasone empahla inhliziyo zamadoda ayibomvu inabasetete nebasenyimpa nemkhonto kwasikazi into abayikhala amanzi dictionary indaba sawuthithi umndeni zamthithi Ngizwe yabona sidezwa zezimdidile Ngizwe wathini yena mayiphendula awu zangizitha ngempela ntombi yami sebasikhona lapha njengamandulo mina ke ngongizwe umlando omkhulu into basemdabalaka samqoma ngoba simthanda ngivumane ezinikele semelika ngoba ngisho bhamu ivukile umthatho okulanda isoza ngene izulu fangigadla inkunzo kapa ekade khona phansi ku-100k imasenga awu madoda njengoba ke sisho njalo kumthenga baba inyanga lena ebaluleke kakhulu sikuyona yena becabanga nokukhalipha lothu mehlezi kamenzi ukuthi kulabafazi phakathi omkabi iyathi ejabe ngomkhonto ngomzembubu abafondo akuzwa lapho khuphuka hayi khuphuka lapho awu ngiyakuzwa lapho mfoka Ngizwe ngiyakuzwa mfowethu uyaphila kodwa nkabi yami noma mfowethu sengizwa ukuthi sebekuphula umoya kwenze njani awungithi ihlephu nje kancane kwenze njani hayi mfowethu iqiniso nje mfowethu umthalo uziwa umuntu owuthwele ya sisho njalo isiZulu iqiniso kulelizwe njengomuntu omphambi kwabantu kubalulekile ukuthi abantu sebafundiswe ukuthi mangabe sibhekana nenkinga siyakwazi ukuthi silandele ngokomthetho mawenza konke kulandela ngokomthetho ugcina ucompromisewa i-justice system icindezela kubuhlungu kakhulu ungcono icala kuthiwe lilehlule kade ngiliqula ukuba icala eliqoshwe ngoMeyi niyahamba nikwenze konke kufanele emveni kwalokho uzothiwa seliwithdrawile ekubeni uhulumeni eshumayela ibhangeni lokuthi abantu besifazane iy'ngane yabavikele bongabeli kade bemezela ngosemthethweni ethi use-amendile i-constitution ezokwenza ukuthi amacala njengalawa anakeke kakhulu futhi asheshe kodwa-ke manje ngiphoxekile mina uma ngabe ngiyinsiza ngobaba wengane ngisukumele ukuvikela umntwana wami ongenasici oneminyaka eyisithupha ehlukunyezwa indoda eno-56 enomlando wokuhlukumeza abantu kodwa ngigcike manje mina ngicindezeleka icala kuthiwe kuyawithdrawa ngendlela engabonakali ngabona ukuthi nami ngingagcine nami ngize ngiphuma esandleni kungcono ngikhulume naye ubaba wezwe ngikhulume futhi nezwe laseNingizimu Afrika ukuthi uma uhlukumezeka thina kanjena bangakanani abantu abangenazwi abangeke bakwazi ukuthumela obala abangeke bakwazi ukukhuluma kwiVuma 103 njengamanje ekubeni abahlukumezekile amacala abacindezelwa kuphinde futhi njengomuntu oyi-cultural activist okuyimina ewubuso bamasiko akwaZulu futhi omele abantu abazigajayo ngobuZulu njengenqusa lakhona manje izinto ey'ningi eNingizimu Afrika ziyacindezeleka ngenxa yama-family values yokuthi umuntu womndeni hhayi akuhlawule kucindezelwe bese ingane ikhula nesilonda esibi izife ihlukumezekile mina ngikhule nengane ehlukumezekile ngoba kufanele kumukelwe iy'nkomo ey'thize uzohlawulwa ushiwe phasi amacala So ake ngibuze la ke mfoka Ngizwe sivele sisale sesingena kule topic ngizosale sengena kuyona
bakhona yini abantu othola ukuthi ekhaya emndenini noma othandweni uhlukumezekile ngokocansi noma ethi uyawusebenzisa umuthi akasenalo ithemba umuthi useyawusebenzisa ngoba uyawusebenzisa kodwa lento uhleli nayo uyigcinile and futhi uthola ukuthi akakwazi nokuyixoxela usho ukuthi bakhona abantu abanjalo noma ehleli nomkhwenyana wakhe iyamhlukumeza le ndoda noma indoda ehlukunyezwa umakoti wayo ngokocansi bakhona yini abantu abakanjalo empilweni? Baningi ngendlela eyisimanga mfowethu uyabona ngize ngasho ngathi mina bayebethi time heals. Time heals only when the justice is done. When there's no justice, you only have angry people, you only have an angry nation. So emndenini ayithi phisi dalwa into iphela iqiniso. Iqiniso ilona elenza ukuthi noma ngabe khona inkinga ebeyehlile mali ke lenziwa hayi ke nakanjalo kube ngcono abantu lana mfowethu yabona lento yosiko yokuhlonipha isiko nokuhlonipha isindleni nokusaba ihlazo nokukhuliswa kahle ukuthi selesaba ihlazo iyo kanye futhi le ekuthiwa hayibo sizolala sidleni uma usukuma wena ucindezela lo muntu esidla ngaye because the majority of our people depending on abusers that are feeding them, are feeding their families. So therefore, ingakho-ke manje-ke abalandeli bamabhudwa ocontayo uthi lo phethe iqheza sokuphaka kube uyena othela abantu ngephalishi elishisayo abashilise. But manje umbuzo wami uthi ngiyakuzwa lokho siyakubheka kosisi siyakubheka komama omakoti but bakhona yini abantu besilisa nabo abahlukumezeka ngokocansi kungabe kusemshadweni kungabe noma khona emshadweni noma ikuphi but umuntu wesilisa ukhona yini ohlukumezeka ngokocansi enohlukumezeka kanjani umuntu wesilisa enoreporta kanjani makuthi khona into enjalo? Angithi mfethu njoba ngiyindoda ngisukumela ingane yami into engajwayelekile ukwenzeka utholakala amadoda kuyiwona ahlukumeza noma adonsa inyawo ey'ntweni ey'njengalezi bese kuthi-ke bese ungalitholi usizo ngendlela efanele bese kuthi-ke nakhona-ke ey'ntweni lolu daba okhuluma ngalo lubucayi ngendaba kwendlela yokuthi amadoda amaningi asequma agcine ngaselona ngishidlozi eliphilayo indoda yafa ihlukumezeke kakhulu esizweni yayo kodwa ingakwazi ukubika noma ngabe ehlokweni yomndeni noma ngabe kwabomthetho ngenxa yokuthi yesaba ukuthi indoda kayikhali indoda iyathula izife ihlale phezu kwezinto baningi kakhulu abantu besilisa ababhekana naleyo nkinga abashawayo abahlukumezeke nangokocansi noma kungaganelwe kodwa the same time ngoba wakhona ukulithola ngoba kuthanda lo oganene naye kuhlukumeza kakhulu lokho. Alright, ake sizwe umfoka ngizwe lo mfoka Mchunu abathi intombi zimqoma ngoba zimthanda uyasho uthi hayi khona indoda esiyazi kakhulu edume kakhulu ngendoda amadoda asagijima impela akekho phansi eintabeni zaseNewcastle uthi ingane yakhe eneminyaka ewu6 years ihlukumezeke kakhulu ihlukunyezwa ubaba oneminyaka ewu56 onerecord noma futhi onawo amagalelazi wayo ukuthi uyahlukumeza vele ngokocansi indaba yakhe ichithwe kanjalo ke namhlanje sikhuluma ngokuthi bakhona yini abantu njengamanje abasilalele kungenzeka ukuthi usilalele manje usisi uhlukumezekile ngokocansi noma ulala nawe lo bhuti ngenkani embedeni nilala nonke senafaka ngisho protection order kodwa kuthi mali shona ilanga ufika nesibhamu azokukhomba ngesibhamu alale nawe ngenkani noma endlini umkhwenyana uyakuhlukumeza noma bhuti wena usulala naye lo mama uthandi kodwa ngoba ku contact blackmail ngayo
uyayasho lo mama athi uma ungakanga walala nami kukhona into engizoyisho noma kukhona into engizoyenza. It's time for you to call in 086110 ukhona ungizwe umfoka Mchunu untombi zimqoma ngoba zimthanda uzoku-advise ukuthi you are also allowed to remain as anonymous. Kungenzeka ukuthi imithi yakho kade wawuyenza ugquma wenza ini idlozi alisathandi ngalento ehlala yenzeka endlini uhlukumezekile ngokocansi ngoba lo bhuti njalo uyakusabisa ngokuthi uzokunquma uyakusabisa ngokuthi uzokwenza ini. But it's time for you to share your story with us size sik-advise ukuthi kufanele wenze njani. 086110 086110 uhlelo nodokotela uKhehlelezi naye umfoka Ngizwe uphakathi ocingweni uzoku-advise ukuthi yini okufanele uyenze. Ake sibone ukuthi sithola abantu lapha. Vuma sawubona. Vuma sawubona. My sister kunjani? Kazoke. Nazoke my sister. Umama Dlamini lona eMaritzburg. Yes ma'am. Ngibonga ungena nje. Ngifisa ukubika nje inkosi yami mina. Ngifuna ukuphuma okuhlelweni kancane. Mina ngiphethe amadolo baba uKhehlelezi 4 years. Ngiyafisa unginike isibusiso unginike nokuthi ngibe ngcono. Mama wami uNkulunkulu akubusise kungeneni nje kwakho. Bengizothi mina uphinde uzame futhi ngoLwesihlanu sizobe sibheka into efana cishe naleyo. Namhlanje ake sinake nje le kakhulu leyo yokuhlukumezeka kwabantu ngocansi. Uyezwa gogo? Ngokukhulu kwezithawu ozithoba ngiyabonga ukuthi ungilalele mama. Ngiyabonga ngiyamlalela uhlelo lakho ngifisa kabi ukubona. God bless you wena nomndeni wakho. uNkulunkulu angabusisi wena wedwa abusise nomndeni wakho. Uthi noma iyalo uyifaka kubantwana bakulalele. Ngiyabonga kakhulu gogo umthandazo wakho uNkulunkulu awuzwe ezulwini. Amen. 086110 sikhulumeka ngomuntu ohlukumezekile ngokocansi. Ungenze ukuthi uyindoda uhlele endlini njengamanje usilalele uyakuhlukumeza lo sisi ukuhlukumeza ngokocansi. Ufuna ukuthi umthathe ngenkani, ufuna ukuthi wenze ngenkani noma ungasathandi noma uyizwe ukuthi imizwa ivuka uyakuhlukumeza. Kungenze ukuthi ubhuti, kungenze ukuthi usisi uhlukunyeziwe. Ake sizwe share your story with us. Vuma sabona. Yes my brother kunjani uvumelekile ukuthi anonymous uvumelekile ukuthi usitshele ukuthi ubani esikhuluma nobani kuphi? Kumnani ngubani shestazini ngomakhaya ngisemntokatoka. Yes my brother. Ngiyaluzwa ukuphawula kababhutongizwe. Yes. Bhutongizwe ukuthi maningi amadoda azefe ethule ngeenkinga agcine impela mhlawumbe azehle ngisho emzimbeni umuntu ngeenkinga ngokuthi usaba ukuthi nje uyindoda. Okunye futhi okusinika iy'ngcindezi singamadoda. Uma uthi uyoripota mhlawumbe ku-stage ezindoda amaphoyisa awayithathi kahle loo nto serious mhlawumbe vele akuhleka. Manje agcina amadoda esenokusaba ukuthatha iy'nqumo ey'njengalezo ngcono report manje into akahlukumezeka nayo njengakwi-relationship. Okay siyabonga my brother siyalibonga uvo lwakho uyezwa futhi. Thank you futhi. 086110 086110 kungenzeka ukuthi uhlukumezekile uyindoda. Share your story with us. Umfoka Ngizwe ukhona ocingweni uzoku-advise ukuthi wenzeni. Kungenzeka ukuthi sisi na uhlukumezekile ngokocansi khuluma nathi. Vuma sawubona. Vuma sawubona. Yebo sawubona. Yes buti kunjani? Ngiyaphila mkhulu. Right uthini kithi? Ukuba happy mkhulu ngiyaqala ungena kukho yona sengiyajela ungena kukho nosifuthi kuwo. Yes my brother uphakathi ke namhlanje. Ngicela ukuhlela phezu kwendaba. Olwami ukuthi mkhulu cishe kuthanda ukuwa kancane. Mina ocansini ngihlukumezeka ngendlela yokuthi ngilala nomuntu engiganana naye. Kuba khona isilwane esifike sisilale sobabili ngangokuba angisazi manje ukuthi kuphi kumele ngikwenze. Kwenzeke because ngumfana osemncane ongashadile ongakhokhile ongezeki kodwa but manje nomuntu omesifazane kuba khona into yesithathu esihlukumezayo. Wengizwe. Wengizwe. Nangwe khuluma ubhuti uthi isilwane somdlwengula odlwengulwa isilwane wenziwa njani? Hayi wakho mkhulu. Ngoba funa sahlukanise ukuthi uma umfana ukhula uthule ulona salukazi
ukhona lokhu kokuthomba bakhona ukuthi uma uyindoda endala nje lapha ngempela udikadiko njengoba edikadiko lombhemo cha lokho ngempela sekufunakala ngempela ageze lowo muntu athole ukugeza imoya emibi leyo emingamayo lowo muntu futhi uzogcina engasakwazi ukubhekana nomuntu ngqo ukuba ngabe isilwane ngoba isilwane umuntu kunamandla ngisho induku yakhe iyogcina isiwe segadlamesilela. Uyezwa futhi Ngilalele mkhulu. ya mfowethu awuzama ukuthola ibhavu noma uzama ukuthola isigezo uqede futhi uqiniso uma uzogezwa leyo nto ufuna ugeza isheshe uqiniswe ngoba yinto umkhubo omubi loyo awuzama ukusondela kubantu abafana noKhehlelezi noma usondele kumuntu owudokotela oduze nakini umdokotela wesintu akulahlise lowo mkhokho uyezwa futhi thank you futhi right 086 10 300 086 10 300 kodwa ke ake ngiqale ngithathe le ngoma ngizwe ukuthi izongithatha ngibekephi lalela uzwe nansi ingoma engikubusisa ngayo ngithi mina mithatha bamba right nandi kakhulu siya-enjoya sigijima kakhulu lapho ayendantanzi nothina zungu thi ngaphandle kokuthi wena uyiko konke nandi kakhulu le ngoma ithi ngaphandle kokuthi wena uyiko konke kodwa ke siyagijima kakhulu lapha isikhathi sethu njengamanje it's 14 minutes before 5 o'clock kwivuma 103 uma useJohannesburg noma ifrequency ingabambi kahle lapho khona just say www.vumafm.co.za usilalele live laphana ku-internet sibonga kakhulu kuye wonke umuntu njengamanje omosha idatha lakhe noma umuntu wonke odela ubuthongo bakhe wasilalela believe me ngeke uze uyisole ngalokho okwenzayo njengamanje let them go wherever they want to go bayofuna izinto imithi yenhlanhla bayofuna ini but wena just listen to the show you will never go wrong noma you will never regret ukuthi uyilalelile le show siyabonga kakhulu laphana uhlelo lumnandi silithola laphana sinaye ungizwe umfoka Mchunu all the way from Newcastle Newcastle onendaba yakhe ebuhlungu kakhulu indodakazi yakhe ehlukumezekile ngokocansi laphana inokumezwa indoda eneminyaka ewu56 years Nkosi yami that's so sad ngiyudokotela ke uKhehlelezi kunezinto eziningi engeke ngibhekane nazo nami ezinzima uthola ukuthi Nkosi yami abanye abantu bangirepotela izinto yabona nje kune voice note engiyithola lalela nje uzwe le voice note. Yebo sanibona ngikhuluma nomsomi la unomndayi nginenkinga la ngakithi kunomuntu osatshwayo kakhulu onama-bodyguard onama-security kodwa manje uyasondela kakhulu kubafazi bethu manje-ke ngale kokumncupha uma ufuna ukuthi nje mhlambe ube umuntu nawe osatshwayo odumile ngokuthi wenze imanga yilona luphi uhlobo lweyimanga mhlawumbe umuntu elingamndwalisa ngalo ngicela ukubuza nje lapho ukuthi uma ufuna ukuba neyimanga usatshe njengokunyamalala mhlambe abona ungatholakali ubonakali ushintshe ube i-orange noma ube iqhude noma uwazi ukulwa izinto ey'nkulu nabantu abaphethe iy'bhamu ey'nkulu wedwa ningangisiza kanjani ngiyabonga nomndayi lo khona la eThekwini. Ngizwe amuzi nomndayi Hawu nomdala mina ngibona ukuthi akatholanga nodokotela bengqondo bamlungisa umqondo ngaphezu kwalokho futhi ngibona nje ibulawela ngumona. uthi unomndayi ufuna ukuba yi-orange noma beyiqhude izona-ke izinto engibhekana nazo lezi uthi yena ufuna ukuba yi-orange angazi i-orange lisuke linjani bazomthatha bamdle uyovela athenge ungizwe ungizwe vele amthatha amhluba amdle Unomndayi phela aseguduza mathushi. noma beyikhodi uyamuza ukuthi ufuna uba yikhodi onganani
simthole lapha kuma-chicken dust. Kanti yena ngempela lo baba yini akhetha ikhude phakathi kwayo yonke into. Hayi mfethu ngiyavelelwa mina lana hayi ake sizwe ukuthi bathina abalaleli 086 10 300 sihleli nongizwe umfoka Mchunu laphana ocingweni sikhuluma ngomuntu onokumezekile ohlukumezekile ngokocansi nomuntu laphana othi mina nami ngihlukumezekile Khehlelezi ngiyasaba ukukhuluma ngoba hey le ndoda iyanquma lo sisi lona ngiyasaba ukuthi obhuti bakhe bayashaya ngiyasaba ukuthi mangiphuma emshadweni lona noma mangiphuma kule relationship ngizolamba. It's time for you ukuthi uyishintshe izwi ukhulume nami sizwe ukuthi Vuma sawubona. Yes my brother, how are you? Phila bhuti sikhuluma nabani kuphi? Enkabi yami lapho ungizwe isikhokho sami bese ngangithi soba khona le mahlabathini sakhona. Ngiyakubingelela Ngizwe. Hayi khululeka umkhulu siyeza lapho. Sizogupha usuku loleza lapho. Ukhozekazi ngisekulandela namanje noma useyinkalweni nje noma ukuphi nilumejiki. Siyabonga. Nazoke Ngizwe. Wemkhulu ngithi liyasaba khona lapha emahlabathini futhi. Sabusa ngendlela exakile, wawubhekela wonke umuntu oyekhona ngendlela esadla ngayo. Kodwa into engayithela ngiphathakazi ukuthi laba ababeseva khona abafana ababeseva lapha. Besinikeza nje ukudla. Hayi babebheka abantu abangazi. Yabo. Babebheka abantu abanjani? Bekusise emkhulu. Yabo. Wathi ungasekho wena soyesontweni. Yabo. Ukuseva leke ngengani. Inikeza abangani. Yabo. uNkulunkulu ngathi angakupha amandla aphinde kaningi kabi. Yabo. Ufana nophili ngizakumina. Yabo. Yabo. Ngizoyilandela baba le ndaba maybe ngelinye ilanga mawufika esontweni ungibone ngiyilandele ngoba into ezinjalo ziyahlupha baba ukuthi labafana bese bebheka abangani kanti mina ngiyena umuntu okhetha ibala lomuntu anginaye njengoba nangizwa ngisho ispeech sami stage ngathi anginaye umuntu okuthiwa ubalekile lo ubalekile kunomuntu wonke umuntu kimi uyafana ukuthi igama lakhe liphezulu ukuthi lo unjani wonke umuntu uyafana so ake ngithi le ndaba ngisazoyifakela ibuko ngisukumele kakhulu futhi ile lesabusa ngayo ukuthi hayi angifuthi angiboni into ofana nawe emhlabeni uNkulunkulu. Angaze wayobani. Yabo. Ekizweni yami nje. Yabo. Ngoba ubhekela wonke umuntu ohluphekayo onjani ophansi yabo. Yabonga baba uNkulunkulu akubusise. Yabonga futhi. Thank you. Right, ngizwe mfoka Mchunu. Ngifuna ukukudedela manje kodwa abantu bakhathazekile ngale ndaba yakho bafuna ukuzwa ukuthi ukuze nabo babeke imibono yabo nabo babeke uvo lwabo bakuthola kanjani kuphi kuma social media platforms. Social media platform mina i-page emsetshenziswayo kumina lithi Ngizwe online kuyo yonke amapage akhona uFacebook kanye no Instagram kanye no Twitter. No YouTube. Yeah. Hayi lapho YouTube lapho. Hayi. Okay. Uthi ungizwe umfoka Mchunu Facebook page ngizwe online Instagram ngizwe online Twitter ngizwe online abantu abafuna ukuphawula noma abafuna ukusho noma yini bangabhala laphana uzobaphendula udaba lakho lobucayi kakhulu. Siyabonga kakhulu ngizwe umfoka Mchunu. uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu akuhlenge akuvikele engozini udrive kahle uphephe uza on your way back to Durban. Thank you bhuti. Alright, that was ungizwe umfoka Mchunu laphana Ntombi ngizomqoma ngoba semthanda nawe kungenzeka ukuthi uyomqoma ngoba emthanda asazi ukuthi wena uthini kodwa ke ningakhohlwa ukuthi ke isekhona ikhemisi lika nokusho laphana esendaweni yaseThekwini kuSalmon Grove laphana eThekwini kuSalmon Grove abafunayo bangaya laphana bayobheka izinto ezikhala kahle especially bosisi
osisi abafuna izinto ezikhala kahle ningaze niphelelwe imishado likhona ikhemisi likanokusho ningakhohlwa ke futhi ukuthi month end noma ngithi first week of October sizobe sinaso ispecial esinzima kakhulu laphana ispecial esinzima kakhulu abantu abafuna Slay Queen uyatrenda Slay Queen uyazenza imanga thintana nabantu abama distributors wami bonke laphana eindaweni einkundleni zokuxhumana uzomthola ku WhatsApp umthole futhi efonini abase Johannesburg laphana eKatlehong Foslorus eJohannesburg eGoli ngiyanicela thintani ngokuphuthuma manje khona uSlay Queen khona iMagic Oil khona uvalihlazo zikhona impepho zikhona isigezo yonke iproduct kaKhehlelezi ongasuyicabange uwenze sure ukuthi uma umlandeli kaKhehlelezi make sure uyalishumayela izwi nakubanye abasesayidini ukuthi hayibo ukuze ubone ukuthi lo muntu izinto uyazenza thenga nangu Slay Queen thenga nangu Magic Oil thenga nasi isiwasho isigezo thenga na ilotion ngijabule kakhulu izolo umakoti wami uyangixoxela uthi hayibo mangiphume ejimini laphana ngiphume ejimini nangu mama ngase ngihlangane naye uthi hayibo akuyena umakalilitha lo uthi hayibo nansi into ngenzela imanga uthi lona yini uthi buka wozobona mayithi uyabheka esikhwameni hayi umama wabantu uhambe eziphathele ubheka mina ngedwa ilotion yakhe uthi yabo mangibona ngathi izinto iqala ngathi zithi ziyangivukela ivunguvungu ngidonsa ilotion yami mina ngigcobe ngishone khona hayi ke nabahamba beyiphethe ilotion that's a good thing ithenge nje ilotion yakho hamba uyiphathele yona uyigcobe usuke endlini isikhumba sakho izosicleaner because kunamakhambi ukhumbula ukuthi lento yinto yemvelo inuka nakamnandi owake wahlangana noKhehlelezi uzobuthula ufakazi ukuthi uKhehlelezi unuka ikhwapha noma unuka ini hayi ilotion yami enginukayo nobheka mina number kasikhumbuzo lapha nithi 081 0572500 usikhumbuzo laphana bese siba noSithembele oseMonfreya eMonfreya ulesekhaya lo usekhaya impela kwaBhaca naye uyiphethe ama products kaKhehlelezi 0789443961 0789443961 uSithembele loya endaweni yaseMonfreya bese siba ethi sibone umuntu esomthola laphana omunye sinaye usisi waseChasworth no sinayo usisi waseKranskop upheni 0712053715 0712053715 nikhumbule ukuthi wonke lamanamba engiwabizayo if ever ukhona umuntu omfunayo ngakini noma ngikuphi wherever you are if ubambe yodwa lezi number it's fine WhatsApp lo muntu noma mfonela uthi mina ngisendaweni kanje nami ngicela uSlay Queen noma ngicela into kanje uzokudirecta straight kumuntu o relevant ayifake egroupini bak-attend so yenza sure ukuthi you get one of these numbers sinayo ubabalwa eCape Town ukhona ubabalwa 0839763478 0839763478 njalo ningakhohlwa Cape Town is calling my name on Friday I will be in Cape Town ngithi mina hello Cape Town hello sanibonani eCape Town ngikhona I'm on my way eCape Town ngiyeza ngizothola abantu bengihlangabezile eairport bangiphatheleni shame ngiyeza eCape Town YouTube channel yami uthi wena kuphela uthi Dr. Khehlelezi Mampinki eNewcastle 078074 5732 078 uzobe khona kusasa usibutubutu ukhona ke umbali eClermont Mbalisto eClermont ingane yami ithi number yayo 061 9186 268 061 268 iyanetha uma ungakwazi ukuphumela ngaphandle just make sure that you call one of these people bazokusiza ngokusheshsha nomonde eJohannesburg 0838777505 0838777505 ikhona ikhemisi kaKhehlelezi just nje driver njengamanje ufake ku navigator noma ungene ku Google Map laphana uthi wena Salmon Grove laphana ku Anton Lembete uSmith Street Anton Lembete Smith Street shop number 2 1B shop number 1B laphana ngase next to Isangro House opposite nje laphana Salmon Grove
ufike ungene laphana nje passage uzowabona ama-banners yonke into uyozwa kushintsha nomoya ukuthi cha sengiye kwenye ikhemesi kanokusho ukungena kwakho nje ukunyathela kwakho nje something big ungakhohlwa-ke ngomhla ngolwesine ngo1:30 emini channel O lady trend asiyifakeni nje siyiposteni kuma-status ukuthi 1:30 channel O iyadlala ingoma kaKhehlelezi music video kuyasuka lokho kushisa South Africa siyakushusa ukushisa South Africa la nyakaza iSouth Africa otherwise mina ngiyenthanda ngothando lika love asihlanganeni laphana ku 032 9486017 on Sunday mina ngithi mina nani ngiyanthanda God bless you kusasa usibuthi ukhona usibuthi kusasa mina nawe siyohlangana ngeFriday naye usithembiso zondo nginthanda ngothando lika love nanso le ngoma ezobidlala ku-channel O tshela umntanakho ukuthi asethi remote akusethele kwashuba ngisaye ejimini Khehlelezi